Angibingelela abangcwele egameni lika Jesu. Nakulolu suku siyayibonga Nkosi bathandekayo. Inhle ngekhathi zonke insukwini zomkhuhlane ohlasela izwe lonke neswe lakithi kuma province onke. Kodwa siyabonga ukuthi Inkosi ikhona kanye nathi ngoba ungasishiyi noma ngathini izwi lenkosi ke lithi abamethembayo uJehova bafaniswa nentaba sesiyoni yona ngena kusanyasanyiswa nomhlaba usamazama njengoba usamazama nje abethemba inkosi bafana nentaba yasesiyoni bayama abanyakaziswa bethuswa na umsindo okusanyasanyiswa komhlaba ngoba banesibindi njengengonyama. Siyabonga kakhulu bathandekayo nasekuseni nje ake sithandazeleke abantu bonke inkosi ebabekile ebusweni bomhlaba njengokulandisa kwesu lenkosi. Sifunda ke incwadi kaTimothy yokuqala sahluko sesibili sifunda amavesi ayisishiyagalombili okuqala. In English, first book of Timothy chapter 2, let us read 8 verses. First 8 verses. It reads thus in my version. First verse. I urge you first of all to pray for all people. Ask God to help them, intercede on their behalf, and give thanks for them. Pray this way for kings and all who are in authority, so that we can live peaceful and quiet lives marked by godliness and dignity. This is good and pleases God our Savior, who wants everyone to be saved and to understand the truth. For there is one God and one mediator who can reconcile God and humanity, the man Christ Jesus. He gave his life to purchase freedom for everyone. This is the message God gave to the world at just the right time. And I have been chosen as a preacher and apostle to teach the Gentiles this message about faith and truth. I am not exaggerating, just telling the truth. In every place of worship, I want men to pray with holy hands lifted up to God, free from anger and controversy. Amen. Let us pray. Baba ungcwele, siyabonga Nkosi simi njengabame esikhaleni. Kulezi insuku kufuneka uzoma esikhaleni sabaphilayo nababhubhayo ngoba umhlaba uyabhubha. Baba ungcwele siyema nathi njengomzimba wakho khona obekile emhlabeni oshumayela udumo lwegama lakho oshumayela umbuso weswe lisayo eliyawuma kusekube phakade elinkosi yalo ayibhubhi kayishintshwa kayiqokwa ngabantu unguzikhonela yona ngokwayo. Siyabakhulekela ke bonke abantu, siyabacelela abanezicelo, siyababongisa abazicelo zabo siphenduliwe. Sithi moya ongcwele thatha udumo nesibongo sifanele igama lakho. Sibusise Nkosi, siyamkhulekela umakoti wakhe ibandla, siyabakhulekela bonke abasindileyo abamukela insindiso egameni lika Jesu. Mana nabo nangalesi sikhathi uvele ndoda evela kumnyama kukhanye inhlizweni zovele kubo. Siyathandaza moya ongcwele ukuba lokhu kwenze. Siyakhuleka sihlangana sonke abakude nabaseduze sithi malibonge lidunyiswe lona lodwa elakhe igama. Yenza lokho Nkosi kwenzela ubuhle nokudunyiswa kwegama lika Jesu Kristu umsindisi wethu. Amen. Siyabonga kakhulu bathandekayo. Siyayibonga inkosi. Sekuzawunceka ukuhlangana ebathandekayo kuyiwe emabandleni kuyokhonzwa njengoba niswile ukuthi sekuyabuyelwa noma singabuyeli sonke kanye kanye. Sibuyela in rotational system leyo group naleyo group naleyo group ngento zakhona bazochazela kabazalwane. Masibhekene isu lenkosi
namhlanje nabathandekayo sifunda incwadi kaMpostoli okanye umprofeti uSamuel, incwadi yakhe yokuqala, isahluko seshumi nanye 11, sifunda amavesi amabili okuqala. I'm still using the very same version. Verse 1 read thus: About a month later, King Nahash of Ammon led his army against the Israelite town of Jabesh Gilead. But all the citizens of Jabesh Gilead asked for peace. Make a treaty with us, and we will be your servants, they pleaded. Verse 2. All right, Nahash said, but only on one condition. I will gouge out the right eye of every one of you as a disgrace to all Israel. As a disgrace to all Israel. Ake sibonge izwi likaNkulunkulu liphilile linguwe liyasiqondisa entandweni yakho, hlambulukisa umoya wethu, senzele umsa, wenzele ubuhle nokudunyiswa kwegama likaJesu umsindisi wethu. Amen. Ngicela ke sikhulume ngale ncwadi bathandekayo. iBhayibheli licebile. iBhayibheli linezinto noma usukhonza iminyaka eyishumi uliphatha. Kodwa iBhayibheli linezinto ezinkulu oyiphethe kulo. Kodwa ziyatholakala ngokuba usondele eduze kwalo ulambule page by page, and umoya kaNkulunkulu akulidele understanding yalo. Mangivula lencwadi ngithola ukuthi uIsrael ngenkathi ugcotshwa uKing Saul, the first king of Israel was King Saul, egcotshwa uSamuel. Niyalwazi udaba lwakhona. uSamuel wagcoba uSawula, lahleke imbongolo kayise ifuna, wamthola, uNkulunkulu wambeka. Sekusha abantu ukuthi bafuna inkosi nabo njengezinye izizwe. Manje ke wagcotshwa kuSaul ke, esegcotshiwe kuSaul lapha ya kuhlangenwe isizwe sonke emisa, ngoba uSaul akasithanga ngoba manje uSamuel semgcobile, wasevela memezela sekuyimi inkosi, yimi esengiphethe, zonke izinto sezenzakele ebekade eshiwo umprofeti uSamuel kuye. Kodwa wahlala, waphindela ekhaya kube eGibhea, waqhubeka nemisebenzi yakhe as usual. Wahamba wayolima, wabophela izinkabi, wenza yonke into. Ukuthola ngalama messengers enkathi esefika eGibhea ezobika ukuthi uSaul wayesaqhubeka nemisebenzi yakhe njengendoda ekhaya, njengendoda yaseGibhea, enza yonke into, although wayesegcotshiwe kwaba inkosi. Kodwa iBhayibheli bese lithi la kwakukhona inkosi yakwa-Ammon, Nahash. uNahashi wabusa isizwe sakwaGad nesakwaRuben, saba ngaphansi kwakhe. Uyabona amakhulunywa ngesilungu, mawuyibeka kahle ngesilungu ukuthi they had been grievously oppressed. Kusho ukuthi wayebacindezele ngesihluku, grievously oppressed. Ebacizele ngesihluku lesizwe sakwaGad nesakwaRuben. Manje ke bese lithi iBhayibheli kwakune condition embi, cruel, ayenza kuma-Israel, enzela ukwathela ngehlazo kwa icondition yakhe esaqhubeka nencindezelo yakhe kulezi zizwe zombili, kwaukuthi indoda nendoda waIsrael elangaphansi kombuso wakhe ikhishwe iso lakwa-right. Kusho ukuthi wonke lamadoda lapha kwaGilead awaboni ngeso lakwa-right, liyakhishwa likopolotwe. Lokhu kubeka njengehlazo kuIsrael.
Manje ke ingakho ke manje lembhalo uthi they have been grievously oppressed. The people of Gad and Reuben tribes who lived east of Jordan River, babehlala khona ke bacindezeleke lo Nahash. Kodwa bese lithi iBhayibheli ke bakhona amadoda abaleka u7,000 abaleka lamadoda ayozinza eJabesh Gilead abalekela lencindezelo ecindezelwa uKing Nahash wabakwa Ammon. Mayese balekile ehlezi uverse 1 nje basimfunda nje kuthiwa ke about 1 month later King Nahash of Ammon led his army against the Israel town of Jabesh Gilead. Sekuzoficwa la amadoda abalekile awu7,000 ahlaselwa impi atheleka impi bengenamandla okwenzani sebeyamncenga ke lapha. But all the citizens of Jabesh asked for peace. Make peace or make a treaty with us and we will be your servants. Sibe zigqila zakho uma wenze nje ukuthula nathi senze konke okufunayo. Uverse 2 ke ianswer evele enkosini mali ababezicelela uxolo ukuthi cha siyavuma ukuphathwa kuwe, siyavuma ubuswa kuwe, siyavuma ngaphansi kwakho sokhonza. Uthi ke lona okay, but only one condition. I will gouge out the right eye of every one of you as a disgrace to all Israel. Again, kusho ukuthi usaqhubeka nayo leyanto ebabeyibalekele vele lapha ngoba lapha sebabona ngeselodwa lapha. Ngoba amabandla angaka nje abantu bakhona babuka ngeselodwa elinye lakhishwa isitha. Senzela ukuthi isitha sisimbathise ihlazo. Uyabona umuntu okhishwiso noba mayembheka nje iconfidence ilahlekile. Ingakho manje ubona abantu bengasami nje phambi kwabantu akhulume boldly ukuthi ngiyambonga uJesu wangisiza wangephula ebumnyameni njani akhulume boldly. Bonke abantu banamahloni. Ngisho ungafica umhlangano omkhulu ebizwa ngokuthiwa ama convention. Busuthi ke okay ngicela bazofakaza bonke laba bantu bazobeswa bekhuluma ngeinto zabo nje ezithinta bona engathinta umsa ukuhlangana nomuntu kodwa ezithinta bona nje abayibakhuluma ngama assignment ezikole abayibakhuluma ngemisebenzi yabo abayibakhuluma ngokuphumelela kwabo yayibonga inkosi bazalwana ade ngibhala isifundo esithize akubi nalokho kodwa ulosuke ucela abazofakaza kulomhlangano omkhulu kangaka usuke eqonda ukuzwa ukuthi ungakanani umsa enwenzelwe ukuze siswe sonke njengoba silapha nje sihlanganiswe lo msa susweke umsa usebenza practical enhlizweni empilweni zabantu njengoba sebelapha nje lokhu kuhlangana kwabo kuyabavuselela kubanikeza ugqozi lokuhamba nokugijima kulendlela kulomncintiswana esiubekelwe. But only to find ukuthi laba bantu mase kuthiwa banikezwa lelo thuba lokuthi baveze umsa abawenze bakhuluma ngeinto zabo ngeimali zabo ilahlekile nokubonga imali zabo ebekade ivalekile seyivulekile nokuphasa ezifundweni ezithize nezinto ade beyiapplyele sezenzeka kuhle nalokho. Isizathu sokuthi babe namahloni okukhuluma boldly ngegama lenkosi iso lakhishwa. Uthi ke lona icondition ke njengoba nivuma ukuba nibe ngaphansi kwami but nibekela icondition eyodwa ukuba indoda nendoda ikhishwe iso lokwa right. Manje ke sebethi ke laba cha siyeswa nkosi ukuthi usibekela le condition but awusinikeze nje iviki ke siyocabanga ukuthi kambe singenze njani ngabe khona usizo la singalithola khona siyoza sizosho kuwe ukuthi awuvela usikhipheke lelo soke la kwa right sonke ke sibe ngamachide sibone ngeselodwa sibuke ngapha mase sibuka ngeselodwa ke kusuke engasenzeki ke iyalahleka iconfidence nomculo uyancipha esontweni nabacompose ingoma bayancipha nabahambela phezulu bayancipha
ngoba isoseni lodwa khona la kwa left kuphela libonakala but ke sinikeze 1 week sikwazi ukuthi sicabange ngale proposal yakho lithi ke bahamba ke laba bantu ke bayazi athi gcotshwa inkosi bahamba ke bebikela ke wonke uIsrayeli ohlakazekile kuma district kuma region njalo njalo baze bayofika eGibhea la kuhlala khona inkosi athi gcotshwa abakayibona inkosi ayikenzi lutho isanda kuhlala esihlalweni is a new king ayikabikho into aseyenzile wayenzela lesisizwe asigcotshelwe bafika ke babefika uSawula ke kuyolima bafike babikeke lapha kulomzike wase Jabesh Gilead sisehlelwe isimanga kufikile inkosi uNahasha manje ke wasibekela kanje nokuthi ke uma sisivuma uba ngaphansi kwakhe sibeze inceke zakhe icondition yakhe a cruel condition being proposed ukuthi one man his right eye will be gouged out so manje ke sikuleyo ngxaki bese uyakhala ke wonke umzwa wase Jabesh Gilead khale ke manje athi uyafika uSaul nenkabi eswelento awuyathanda ke iBhayibheli liyakhuluma bazalwane lithi when King Saul heard that cruel bargain which was being proposed the Spirit of the Lord came upon him in power and he was ready to go into battle to defend his nation. Uyabona eswalele cruel bargain proposed inkosi eshowe laba bantu. Kwavela kwafika amandla angawazi naye aqhamba kuye ngaphakathi angene ngesikhathi egcotshwa ngoba ngesikhathi bemgcoba khona izinto ezenzeka empilweni yakhe khona okwenzeka khona kwafihleka kwahlala ngoba ngesikhathi bemgcoba wayegcotshelwa ukuhamba wayegcotshelwa ukusolva wayegcotshelwa ukuqhaqha izibopho wayegcotshelwa ukususa imithwalo yesizwe kwayezoba umelusi wefa likaNkulunkulu which is the nation of God so lezi zinto ke zifakwa kulomuntu ke ngokwemsebenza umisela azowenza umzalwane ke umuntu okufihlwe izinto kuye azathi uphawu ufihlwa amagugu lamagugu awokuhamba lamagugu awuqaqa amafindo akukhona okwethu ukukhala njalo sibe ngomakhala njalo sibe ngabantu abacindezeliwe sibe ngabantu ababalisayo thina siphethe isolution siphethe ikhambi igama lika Jesu mayibongwe ke inkosi manje ke uma ke usuvuka ke lo moya wavuka ngamandla phezu kwakhe wavela waba ready yena yedwa ukuthi no I'm ready to go and defend my nation I'm ready to go and defend the inheritance of God mawusuvukileke kuthiwa wahlaba inkabi embili wayihlahlela wathatha inyama wayithumela imisi ngemisi wathi umuntu ongezukujoyina behind me uyohlahlelwa kanje naye nomsi wakhe na yonke into yakhe lithi iBhayibheli uNkulunkulu wenza umhlolo isizwe sonke saba united as one person senziwa yini senziwa ile nto egqitshwe efakwe kuSaul ngenkathi egcotshwa khona izinto ezangena nogcobo lolu ugcobo lobuzalwane akusiyena ugcobo lokuyibuka nogcobo lokuyiqhayisa kodwa ugcobo lokuhamba nokweqa izingange ezakhiwa ngomubi ugcobo lokuhlasela la isitha simisa ngakhona ugcobo lokweqa ingange ugcobo lokusho ukuthi ukhona osangamafu ugcobo oluvusa oyethileyo ugcobo olunikeza encouragement ugcobo olwenza ongekho kube khona ugcobo oluvusayo bavuka abantu abanje ngomwabala lezi zizwe esinye kwaku 300,000 esinye 30,000 bahamba bafika bamtshela ukuthi siyeza lapho kini ngosuku lolu sobe sikhona twebusuku ngakasi tatakusa bathelekela isizwe sakwa-Amon bashaba batoboshisa ngayo ngogcobo ayikho into ebuhlungu bazalwane bami bathandekayo njengokuhamba namakholo asekhishwe iso lakwa right
Once wakhishwa isola kwa-right, kukhona izinto angakwazi ukuzenza. One, uvuma kwakhe ukukhishwa leliso, wavuma ngoba esevuma ukuthi I'm nothing. Ukuhamba nabantu abapopolotwe iso lakwa-right, uhamba nabantu abangenayo i-confidence, abangenaso isiqiniseko sabakwenzayo ukuthi kuyaphila, kungokuphila kuze kube phakade. Abacabanga songathi inkosi, indlela zenkosi, zindlela zomuntu, kanti zindlela zikaJehova uphakeme kunabo bonke. Zindlela zophila kuze kube phakade. Ngakho-ke bazalwane bami enkosini, enkonzweni, ngiyanikhuthaza. Thina laba bantu baya eGibheya la kukhona khona uSaul. Kade bebalekile vele, bebalekele ukugqila babenziwa uKing Nahash wakwa-Amon. Babika esigodlweni. Esigodlweni kunenkosi egcotshiweyo. Ayigcotshelwe ukuhlala nje kuphela ibuke iphenduke lesihlalo esikhulu ithi ngcotshiwe, kodwa igcotshelwe ukuba ibe isixazululo, ibe ithemba. La kunesomiso khona ibe ngamanzi. La kunendlala khona ibe isinkwa. La kuphela khona amandla ifaka amandla. La kuliwa khona iyadifenda. Nangempela uSaul esevukile umoya wokubuye ngaphakathi kaJehova, wavuka ngamandla, wavele wamenza waba ready to attack, waba ready to go into battle to defend the nation. Silekha labo bantu naleliswe njengoba libhubha lingenathemba, lingenakho konke, li-hopeless. Kufuna abantu abazovuka ngomoya kaJehova babe ready to attack, ready to go into battle to attack, babe ready to solve whatever is before our journey. Move aside everything. Oh, mama vulindlela. Kunama vulindlela. Kunama vulindlela kwabasha, vulindlela entombeni, vulindlela komama, vulindlela emadodeni. Ngoba ngale kwalokho sitha sifuna ukuba wonke umuntu abone kodwa angabonisisi. Ngoba amehla azobe engaphelele. Uthi ke lokho kuba ihlazo wonke uIsrael ukuba amadoda lendawo abe nesololo lakwa-left, lakwa-right likhiphe lokhu kuthela nehlazo wonke uIsrael. Masithandaze. Baba ongcwele, siyabonga Nkosi ngophila kuzobe phakade, ngovukileyo, ngoba thina sikhonza iNkosi othuna lawo le-end. Awekho amathambalo ngoba yavuka ethuneni, yanqoba ukufa, yanqoba ithuna. Behluko phakathi wonke amakhosi amakhulu, amanye aphatha amaswe, amanye izimpi ezinkulu ayinqaba, kodwa behluko phakathi kwawo nawe, wena libula abakholwayo, ukuthi elakho ithuna le-empty, alinawo amathambo ngoba ngovukileyo. Silandela ovukileyo, silandela osayo, osangamafu, silandela ophila kuzobe phakade. Malibongwe lidunyiswe lona lodwa lakhe igama. Siyathandaza Nkosi, siyathandaza Somandla, siyathandaza mdala kunezinsuku. Vuso wakho umsebenzi libatshazwe igama lakho. Sithandazele abaphelelwe ngamandla, sithandazele abagulayo. Somandla olungileyo, ngena noma ibhedlela zingavalwa abantu kuthiwa welcome ama-visitors, akhona mfundisi obona iguli, kodwa wena uyangena ngoba ungongena kuvaliwe. Uma ngena kuxokozela enhliziyweni, uthi ungangena uthi ukuthula kube kule ndawo, ukuthula kube khona. Sibusise Nkosi, sibusise Somandla, siyabonga udumo lonke malusekuwe. Yeze njalo Nkosi yami egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen and amen. God bless you.